Hi there, Sanbunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's happening is simple. Every day, serious now. I'm serious. So, guys, kahle kulo 2025 besifisa sonke. Ngiyazi usesibaningana esifisa ukuba soshabeni. Ukuba soshabeni ukuba nepeace engaphezu kokwenza. Ungayikhumbula inamba zabantu, ungawakhumbuli amazwi abantu, nabakufonelayo ubabuzisise yabo nje ukuba soshabeni. Yabo. Ile therapy esiyidingayo kulo 2025 because hey le minyaka le yagankazana unike nibone gazi ukuthi unyaka ufika uplan ukuthi ngo-2024 uzoba nje uvela u-2024 uthi hello mina nje 2025 sicela ukuba soshabeni kanye nomayeni wegazi ngizwa nithi nina niyafisa ngempela kuya oshabeni hayi ukuthi nami ngiyafisa inkinga mina mase silapha ya oshabeni and umayeni kuba uhost eba uhost leli nje lami ngizolifihla kanjani ngoba phela manje uzosuka arizine ngami umayeni niyibonile into eyenziwa urizini usuthi urizini lapha kuleya podcast ngicela uphindele amazwi aduwasho ngingekho mfana mina umayeni mase sangiphindela amazwi ade ngiwasho engekho hayi kulula kokwami kune-TV show futhi kakade ngintshela ngathi mina if ufika kule channel ube nomuzwa wokuthi ukhuluma ngowawo umsele ukhuluma ngomayeni hambe uyobatshela ephejini labo betshele mina because mina nginayo impendulo eyami impendulo enomzansi magic enoShowmax kodwa ngoba ngiphendula lo ongibuzile kuyena iyobe iqondile nje angeke izizigwegwe mhla yafika lapho kwasho ukuthi-ke nina nisuke nithathe iy'ndaba zaku-TV nizenze zenu mase ziyaniluma zeniklinya ufike la kubhale i-comment ende mase kimi ngithi hawu ngoba lesi visho sibuka nawe yindaba nawe ungayenzi i-YouTube channel njengami oxoxe ngale TV show because lento engakutshelayo ukuthi mina kufana nokuthi mina nawe sithenge incwadi eyodwa kodwa masithengele incwadi eyodwa indlela esifunda ngayo sithola izinto ezingafani kule ncwadi esinayo sobabili because nawe ubukuthanda nesimo nami ubukuthanda nesimo hayi wena ke uvele ugqokeke lento le elapha yakuthanda nesimo uyenza isicathulo sakhe singipintshayo ngingazi ukuthi ngenze njani kodwa oshabeni ngicabanga ukuthi siyadinga ukuyoshabeni siyadinga nje ukuyophola enhloko kube mnandi yabo kube ngathi izinto azikho zibe zikhona ngoba wow guys la empilweni kunezinto eziningi uthola ukuthi ngesinye isikhathi uphazanyiswe izinto ongayiplananga like nje izinto ezenzeka eSouth Africa izinto nawe ubonayo ukuthi like ngikhulile manje because lezi zinto ziyangithinta kodwa ayisekho into okwazi ukuthi ikude nawe kube khona umuntu ozofika kimi la uzola nge-TV show ngivele ngiyibuza ukuthi kodwa ngeke ngiba nakho lokho phela angifuni ukuba yixoki elikhulu ngiba nakho lokho ukuthi hayibo ngenza i-review ye-TV show siyaxoxa nabantu abavela ku-TV show siyabonisana ngezinye izinto ezinye siyayihlekela lento le yakukhathaza kakhulu zibe zikhona izinto ezikhathazayo la ngaphandle ezenzakalayo eSouth Africa eziningi yini inkinga yakho ngibuye ngiyibuze ukuthi mangibuza lo mbuzo ukuthi yini inkinga yakho ngizosuke ngingakwazi ukukusiza mase ungitshelile ukuthi yini inkinga yakho kodwa mina bengithi i-location oshabeni la sibiziwe khona oshabeni indawo enokuthula indawo enobumnandi indawo nje ethi hayibo relax uzoba right kusazoba mnandi oshabeni yini lento esenziwa umayeni cha uma uzonda umayeni phela inkinga yakho ungayenzi inkinga yami please bye